Sikubingelele futhi sikwamukele mfowethu nawe dadewethu nesibukelayo lapha ekhaya. Igama lami ngu-SB Uqiniso wakwamtshali, ngihleli with the president of i-African Economic Freedom. Besithi asisondele kunina. There are a lot of questions abantu abanawo about i-African Economic Freedom. Ilokhu nalokhuya, especially ngezinto zokuthi i-African Economic Freedom siyayazi iqembu elasungulwayo, emva kwalokho asisaliboni. Phatha nali selingathi liyavumbuka emva kwezinto zika Floyd. Siyezwa kunabo Floyd Shivambu abenza izinto abazenzayo, kunabo Vusi Khoza, in which our president there was a relationship before lokho kwenzakalayo njengamanje. So sizocela nje upresident mhlawumbe asithatha sibeke ama relationship akhe abe nawo while bese ku EFF between yena uFloyd Shivambu, uVusi Khoza. Ngiyezwa kuthiwa kunamanye ama commissars amaningi asuke from EFF to le party ekuthiwa izoqalwa njengamanje. Again ithini mhlambe iview ka president mayelana nokusho uFloyd Shivambu ethi iEFF i-cult, umsholozi neqembu lakhe into yasekhaya? What is his take on that one? President asikwamukele. No, angibonge, ngibonga ukwamukeleka la. But ngithithe nje umbuzo ubuzayo ukuthi i-AEF ayisabonakali. Mina far as I know, i-AEF yasungulwa ngo-2023. I think kwakungabo February. Senza ama-preparation and everything to submit zonke izinto kwa-IEC. Kwakungabo February ngo-2023. Aqhamuka-ke nama-dispute amaqembu, mhlawumbe iqembu la-dispute laqhamuka, then sawaseklisha zonke lezo zinto lezo. Kwathi ngomhla ka-30 July 2023 IEC wasinika i-certificate. Kwathi ngomhla ka-6 August 2023 sayilontshe Mtubatuba kwaMsane, kwakupublic, bonke abantu i-media yayikhona, salontsha. So ngiyamangala uma lento nihlanganisa ne-MK, ngoba uma ngikhumbula kahle njengoba ngisho ukuthi thina kwa-IEC sathola isitifiketi ngomhla ka-30 July 2023, then salontsha ngomhla ka-6 August. Mangaphosisi i-MK isitifiketi sawo saphuma ngomhla ka-23 September, saphuma isitifiketi. Bazoyilontsha ngo-2023, bazoyilontsha ngoDisemba. So i-AEF ne-MK kwakunokuxhumana okuthile, ngoba ngibuzokhuluma bonke ba-register ngonyaka owodwa, balontsha ngonyaka owodwa. Ukhona yini mhlambe enanikuhlanganisa? Nanembala yini yafana? No, sasingahlanganiseli lutho thina ne-MK. I-MK thina sasingayazi, sasizenzela into zethu njenge-African Economic Freedom. But we were surprised ngoba ngoka-IEC sayithola ukuthi register ngomhla ka-23 September uma ngingakhuluma iphutha, kodwa kungabo September. But ilontshe ngoDisember 15 or 16 December. Iswena esibone khona imbala yayo. Imbala yayo sayibona ukuthi iyafana neyethu. Ngamanye amazwi abantu abathatha imbala yethu i-MK, kodwa sabona ukuthi lokho ngeke usisize uma singalokhu sibangana nembala siye enkantolo siyokhuluma zonke lezo zinto. Kodwa abantu abantshontshe imbala yethu i-MK, angikusho ukuthi ke asinayo thina imali yokuhamba enkantolo, asifani nayo ngoba unine imali zokuya enkantolo. Thina we don't have money ukuthi usihamba siye enkantolo. Kodwa ngiqiniso limile ngisho ngaya kwa-IEC uzokwazi ukuthi African Economic Freedom ya register qala, i-MK ya register muva, but yathatha imbala yethu. Lokho kuyiqiniso ngeke zetshintshe. No, phela mhlambe ngibuzisisa nje kuleyo because ikhona into yokuthi ungumZulu, i-MK yakwazi, so akude enkandla from la okhona. So kungenzeka ukuthi mhlambe khona into enayixoxisana i-register ngonyaka owodwa nobabili, okwesibili nembala efanayo, yonke into eningazi ukuthi ithi mayihambisana. Ingakho bengibuza nje mhlambe asidlule lapha, asiye phambili. Siyathola la khona la inkundleni zokuxhumana you are an AEF member, more than that bawuyilunga leParliament, meaning la KwaZulu Natal, meaning wena ubusondelene kakhulu noMalema kanye no deputy president wayo. U deputy president wayo
I mean former deputy president we-EFF, uyi-MK member as he says today. By then kukhona yini mhlambe enake nashayisana ngakho kuye, ingani mhlambe engathanga mayisuka efisa ukuza mhlambe la kwaZulu axhumane nawe? No, qinisa sekulungise nje la ukuthi uFloyd akayona MK njengamanje. He is no longer a member of the MK. But okay. But useyinto yakhe ushuthi akanalo iqembu njengamanje ngoba usaconsulta. Akakabi nalo ngisho iqembu, akayona imember yeqembu. Engakusho nje lokuphela ngoba ulingisela baba wakhe uZuma lokhu ukuthi athi uANC usafuna umembership kaANC. Naye ke uFloyd naye usasho leyo nto njengaleyo, but leyo inganekwane ngakhohlisa nje izingane nje ezincane, but thina abadala ngeke akwazi ukusikhohlisa. Kodwa ke kuliqiniso ukuthi besinaye kwa EFF and bengimhlonipha ube uDeputy President wami. Mina ngangiyimember nje ye-EFF. I was an ordinary member ye-EFF, ngaze ngaba usihlalo we-region kwa-EFF, ngaba unobhala we-province kwa-EFF, ngaba ilunga leParliament. Ngimhlonipha njengo-Deputy President we-EFF. Nanokuthi ke ngizumenshina yena, umenshine noKhoza. In fact abakule consultation process eyenzakalayo uyena uVusikhoza sasimbiza commissar provincial chair KZN. Then baningi ngoba I think okomisa Sindani balapha ya oMabatho balapha ya omkhwena ngophi kule party consultation consultation team le ka Floyd. Okay. Yes, bakhona lapho maningi ama commissars akhona lapha ya, but ngangibahloniphe ama commissars ami kwa EFF. But now I'm no longer a member of the EFF. I'm a president of African Economic Freedom. And asixabene futhi nabo ngisabahlonipha ngoba ngangivele ngibahlonipha, kodwa I must be honest, asikaze sixoxe lutho nabo njoba benza lokhu sebe kule team ka Floyd. Asikaze sixoxe lutho, abakaze bakhulume lutho futhi nami. Akukho nje ukuhlangana kwami nabo kuphela nje ngiyabazi, kodwa akukho esixoxayo nabo. Angihlanganise lutho ke nale team le. Ngimangele nje uma ngibona omunye ku TikTok ethi into ka Floyd le. Yeah. So African Economic Freedom yasungulwa ngo2023. Into ka Floyd into yayizona. Asihlanganise lutho no Floyd. Ayikho futhi into sihlanganisana. Ngicabanga ukuthi into eyodwa ke uma isebenzela abantu. Yeah. Base Africa. Yeah. Yilokho kuyosihlanganisa, but especially ama Africans. Mhlawumbe lokho kuyosihlanganisa. Kodwa ukuthi nje le consultation team yakhe I mina ngendawo kuyona, mina ngiAfrican Economic Freedom, iqembu eliregistile elikhona kwa IEC. La uma uthi mayisebenzela abantu especially Africans, do you mean mhlambe kusasa kungenzeka sikubona usuxoxa naye eduze kunoVusikhoza, in which benisebenzisana kahle kakhulu la kwaZulu Natal? We know because of EFF ngendlela yenza ngayo ngalesikhathi nisekhona yayenza kahle kakhulu. Ngabe singakulindela yini ukuthi einsukwini ezimbili ezintathu ezizayo sesikubona usuxoxa kanye nabo nisebenzisana? Hayi qiniso mina ngisini umprofeti. Angiyena umprofeti, ngeke ngisho sobaza sisebenzisana because angazi. Yeah. Nanokuthi ke mina ngikusho ukuthi la eSouth Africa alikho iqembu mina engeke ngixoxisane nalo ngoba sisebenzela abantu, especially ama Africans nabantu ababe disadvantage for many years. Iqembu elisebenzela abantu mina likho ke ngisho ngithi ngeke ngisebenzisane nalo uma lizoba sohlangothini labantu especially ababe disadvantage. So ngaleyo ndlela ke naye umhlonishwa uformer deputy president we-EFF ngoba mina ngizombiza kanjalo izwela sipende khona for many years, more than 10 years. La usatha about only 6 months. So uma kukhulunywa ukuthi abantu base South Africa bangasizakala kanjani, hayi mina siyoxoxa naye futhi nanoma yiliphi iqembu angifuni kube specific kuyena because mina akekho umuntu ongibambe ngobhongwana futhi akekho umuntu engimncengile. Mhlawumbe into esihlanganisayo nawo wonke amaqembu sohlanganiswa ukuthi kusetshenzelwa abantu abamnyama, especially ke abahluphekayo. Hayi ke uma kunjalo siyosebenza.
kodwa nje so far angifuni ngithi khona okuyongihlanganisa naye. Even njengoba ukhuluma ukhoza sisebenza ukhoza phela wayengeyena umngani wami. Besisebenza kwa-EFF because wayo-chairperson we-province nginobhala we-province. So I was bound ukuthi ngisebenze naye. Yingakho ngalesi sikhathi i-EFF yaprogressa kangaka noma yakhula kangaka yathola amavoti amangaka. Yingoba ngiya-understand ukuthi u-chairperson nonobhala kufanele basebenzisane. No. So that is my understanding. So njengamanje ke ukuyi-consultation team engahlangene nayo mina ngiku-AEF. So it's clear sehlukene nje naye. Siyabukana nje. Kodwa uma izosebenzela abantu ke hayi ke cishe siyohlangana la kusetshenzelwa khona abantu kube kuphela ngoba asixabene. No, sesiyivala nje mbukeli ekhaya. Yazi ukuthi African Economic Freedom ikhona ku YouTube, ikhona ku TikTok, ikhona futhi lapha na ku Facebook kanye na ku X. So please follow us for izinto eziningi. But nginombuzo wokugcina President, mhlambe usiclearishe nje. Just 2 questions. Uthini umbono wakho ngendlela amaqembu ezepolitiki asemaningi ngakhona la eSouth Africa? Number 2, common factor kumaqembu abantu abamnyama sikhuluma ngelele. What is the policy ye-AEF maqondana nelele? I think iSouth Africa maningi amaqembu mangaphosisa u-IEC wayekhuluma more than 500 amaqembu registered wa-IEC. I think uma songenela ukhetho amaqembu cishe wakhulunywa ngawo cishe angenela ukhetho angaphezulu ka-50. Kodwa uma usubuka njengamanje agcina ekwazile ukuthi athola ama-seat. I'm not sure kodwa plus minus ala ko-20. So ukuba khona kwamaqembu ukukhombisa lokho ukukhula kwedemocracy ukuthi eSouth Africa ikhona idemocracy. Leyo nto isitshela ukuthi ke kusho ukuthi esasikuzabalazela and kuyaphumelela. So there is an achievement. Yes, kune achievement ekhona. So kodwa ukuba khona kwamaqembu then kufanele amaqembu amakhulu especially African Economic Freedom, i-African National Congress, ANC. ANC. Alright. Kufanele inuka amakhwapha ukuthi njengeqembu elikhulu elavotelwa kakhulu eSouth Africa why kube namaqembu amaningi angaka? Because ingenxa ukuthi abantu abenelisiwe. Kunezinto abantu abangekho happy ngazo. Uma ngizokukhothela nje okuyiyona eshisayo kulezi insuku i-Freedom Charter. Because u-ANC before abuse I think i-Freedom Charter yalaunchwa ngabo 1955. But 1956 why adopta u-ANC wathi yona document awuthi mayithatha izwe ayisebenzise yona. 1994 walithatha izwe still i-Freedom Charter akayisebenzisi u-ANC. I think izo zonke lezo zinto ezenza ukuthi ke manje kuzaleke la maqembu. I want to give you one example. Even udaleka kwamaqembu kunezathu eningana. Kodwa ke ngikutshela ukuthi nangu uFloyd ube yimember ANC. So every member ka-ANC ngokungeneliseki kwa-ANC bagcina bexoshiwe noMalema. Then wasebenza ne-EFF. But still there he was not happy. That's why he moved to MK. He was thinking ukuthi u-MK mhlawumbe lento ecabangane lento ayiphuphayo izoba njalo. Ekugcineni uthola ukuthi manje akwenzeki. That's why now usihambe consult ukuthi angalisungula yini iqembu. Then khona singesiyiphike abantu 1 bathi umuntu usuke efuna izikhundla. 2 bathi abanye hayi usomathuba lo. So kungukuthi uyifunela imali. Ngakho uhlangothi ke bakhona abantu abangosomathuba abayifunela izikhundla. Kodwa ngawuthi uhlangothi omunye umuntu usuke nepassion yokuthi ufuna ukusebenzela abantu. Because eSouth Africa uma ufuna ukusebenzela abantu yes kufanele ube neqembu oba nalo. Ake ngilinganisele if ngifuna ukuya eThekwini ngingathatha noma yipi imoto efuna ungise eThekwini. Ngahamba ngo-BM, ngahamba ngo-Mercedes, but injongo yami ukuya eThekwini. So ilezo zinto ke ngingazisho and ngoba nami nginayo le experience yokuthi ngabo ANC. But in the ANC kukhona izinto ezagcina ngibona ukuthi akwenzeki. Ngazoba i-EFF nakhona kwaba khona izinto zakhona ngaba i-IFP. Now sengi-end lapha ngupresident we-African Economic Freedom. Still nami basho into eziningi bathi hayi lo usomathuba lo. But deep down in my heart ngisamile ukuthi ngisebenzela abantu base South Africa because
ipolitiki lokungangena ngina 18 years angiyazi enye into but kwipolitiki ngisebenzela abantu. So ke ziningi zona izathi abantu ke fanele sik understand izinto abayishoyo fanele sikwamukele futhi bengasibiza ngazo zonke inhlamba abasibiza ngazo kodwa ekugcineni even ifana naye uFloyd ngeke ngisho mina ukuthi hawu somathuba kwasho kwacema because ukhona isingayazi naye okuyi umbono wakhe afuna ukwa-achieve. Kodwa nje ngifuna kucace lento ukuthi asihlanganise lutho noFloyd for now. Angazi uma khona ukusihlanganisa kodwa nje uma izosebenzela abantu especially abampofu eSouth Africa I think ke singagcina sikwazile masikhuluma lolu limi kuphela. Kodwa indaba ukuthi sohambe sithatha imali zabantu cha thina as African Economic Freedom asikwenzi lokho. No, siyabonga. Lastly, what is the policy African Economic Freedom maqondana ne-land in which it said common denominator esiyibonayo kumaqembu onke avelayo bonke bakhuluma indaba ukuthi i-land this i-land that usuvala ekugcineni ngifisa mhlambe usithi fahla ingcono ngani African Economic Freedom. Why should I leave iqembu ngikulona and come to i-African Economic Freedom? No, i-African Economic Freedom ipolicy yayo icacile. It's clear ngendaba yomhlaba. Umhlaba sithi awubuyiselwe kubanikazi bawo. But it's only la isihlukana khona ne-EFF ithi EFF expropriation of land without compensation, but as a African Economic Freedom city expropriation of land with compensation, because then siyibuka ngezinto ke ngendlela eyiningana because kunomuntu osebenzayo la eSouth Africa wazalelwa la noma emhlophe kodwa iqinise umuntu akayazi indawo mose umphuca konke ke uthini. So yilokho esikushoyo ukuthi kufanele kunegotiatewe nalowo muntu osuke ephethe lelo plaza lelo. But our policy isho njalo. All right. Now Asbong, why should I join the African Economic Freedom? Ngiyafuna njengamanje ukuthi amaqembu zobe mangaka. Why AEF? Engakusho as a president of African Economic Freedom nama structures engisebenza nawo. One, I notice ukuba honest koyonke into esiyenzayo. Nanokuthi ke siyakholelwa ukuthi especially ama-Africans iwona esiwabona ukuthi ahlukumezekile even now asahlukumezekile abantu ababe ngama-African. Uma sikhuluma ngenkululeko sayithola inkululeko politically kodwa siyithola ngenkululeko yezomnotho. Still leyo ndawana ke isekhona. Mawubuka amathuba emisebenzi siyawubona amathuba emisebenzi ayamfika uhulumeni yehluleka ukudala amathuba emisebenzi. Into esiyibonayo la sibona lento yamathenda yonxiwa nkulu yabantu abathize because lento yamathenda kudla umuntu oyedwa abantu abaningi uthola ukuthi bona still basezigqila zalabo bantu labo. Kanti uhulumeni uyena ofanele akhe amathuba emisebenzi. Amathuba emisebenzi ayakhiwa uhulumeni. Manganqashiswa lezi zinto zamathenda. We do understand into zamathenda. Uma kuthiwa kwakho umgwaqo kufanele ibe khona ithenda. Kodwa umbuzo nje ngibuza wona ukuthi la komasipala why ama security kukhishwe amathenda? Because umasipala is there naseyibhedlela. Labo ufuna baqashwe permanently. Ngoba bagade isibhedlela wo clean. Why kube yithenda kulabo bantu labo? So ingakho isithi ke abantu abajoin iAfrican Economic Freedom ngoba kuningi sokushintsha. Nanokuthi nje isystem ye-education la eSouth Africa iyasikhalisa because njengamanje masikhuluma nje kwa-education kulihlazo ukuthi othisha uhamba yotsheleka imali. And I was shocked omunye othisha etshele ku-5,000 kumina ethi yothenga amaphepha. Sengathi ngumzi wakhe. So it's clear ukuthi uhulumeni ophethe njengamanje wehlulekile ukusiza abantu base South Africa. I-education kulihlazo njengamanje kunodokotela bayamasha. Umbuzo uthi why bamasha odokotela eyibhedlela asinabo abekho odokotela eyibhedlela. Uma ungafika esibhedlela njengamanje kunama queue kuthiwa odokotela bekho kodwa abantu nabo bayamasha emgwaqeni. It's clear ukuthi uhulumeni wehlulekile. Even e-GNU, I must be honest. Abantu babeyigxeka i-GNU but ngasho ngathi mina wongibuza ukuthi ngathi mina i-GNU uma izosebenzela abantu we don't have any problem. But even now so still odokotela basamasha. No, angikubambe president. I'm thinking nozisikhulume kakhulu
mhlambe le besifuna ukuyiclearisha ngicanje khona, but i-next video okufuze siyenze very soon kuze ke sikhulume nge-constitution. Inayo ne-constitution i-AEF bese siza kuma-policies because ngiyakuzwa uyangibalela nje education, uyayibala lapha ebodokotela njalo njalo. Ngicabanga ukuthi very soon I'm coming back ne-video with the president sikhulume nje ngama-policies e-African Economic Freedom nokuthi ama-structures akhona yini. That's one of the questions akhona ukuthi uhluke ngani njenge-MK kuthiwa hayi anina-structures as well, anina-constitution. Ithini ilokungana ama-policies wenu ey'ntweni ey'thile. President, ngiyabonga kakhulu. Ngikuvale. We are coming back. So stay tuned nje, i-video izosondela eduze kakhulu. But ke siyanicela ukuthi ke if kunama-comments or anything you can even go kuma-inboxes khona lapha ku-YouTube, sikhona lapha ku-Twitter, i-X bese kuba u-TikTok and also i-Facebook. Thank you very much.